Here's a direct question. Are people who own cars allowed to give hitchhikers a lift? No, they are not allowed. It's our business. They are infringing our rights because we are taxi operators with permit to load passengers. But people cannot just pick up people because they're not taxis. If it's a family member, if it is my family member that I'm giving a lift to work. How do you see your family member on the street? So I'm supposed to confirm to you that this is my family member and somehow as prove... I was saying, every company's got securities. If you see there's a family member is hiking there and you see there's a patrol car, just stop your car, go to the security guy and explain to them to say, this is my family member, please allow me to pick that person. I don't think they'll give you a problem. It's a country of laws, Mr. Sibanyoni. I do not have to explain myself to some... patrollers who are intimidating, impounding of cars and preventing motorists for giving lift to people along the N4 in the Mpumalanga province. It's number one. Number two, Honorable Chair, acknowledge that while hitchhiking can be very dangerous and expose both the hitchhikers and drivers to criminal element, the intimidation of motorists is not only intolerable, but illegally so. And on the last one, I said, let's take this opportunity to call on the various taxi associations, the MEC for Transport and Police, as well as the police to clamp down on the intimidation and impounding of people's car by taxi patrollers. I so move, Honorable Chair. Hello guys, and I'm back with another video. If you're new to my channel, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video. Don't forget to also comment if you find yourself in a space whereby you have any view to comment with. So laba fethu esikhuluma ngendaba yosomatekisi. Osomatekisi siyababona ke endaweni ehlukahlukene la kuhayikhelwa khona. There are these cars abahlale bepatrola ngazo. Imvamisa ke kubhala ukuthi ke it's a squad car. Kanjani na ingoba ke basuke bekhona bebani khona kuleyo moto and then ke basuke benza lo msebenzi ukuvimba abantu especially uma behayikha lapha ke kuma areas noma kuma spots lawa ukuhayikha. Umbuzo wokuqala ke uthi ke ngabe kuyimvume yini ukuthi osomatekisi ke benze leyo nto leyo na? Kuningi ke okuyimbono yabantu ke ehlukahlukene uma ke kuza kulona lolu daba njengoba ke senzwile i-reporter lapha ke noma lo o-interviewayo uma ke ebuza ke imbuzo ngendlela ke abuza imibuzo ngayo. Kodwa ke manje ke okuhamba phambili ukuthi ke ubani ngempela ke negunye lokwazi ke ukuvimba noma ukuvimbela abantu ke abahayikhayo. Nansi nje into la ikhona njengoba ke uke wezwa nawe la imibuzo nezimpendulo ke anazo lo mbhemulo o-interviewayo lapha ke I think bathe uMr Sibanyoni. uMr Sibanyoni ke unezimpendulo ke ezahlukahlukene kodwa ke abantu babukeka ke be-clasha nazo ke izimpendulo zakhe. If you can go and see la kwe comment section ke yayo le video you'll notice ukuthi ke ngempela ke kunento ethanda ke ukugeja kakhulu because abantu ke ama views abo kwi comment section yayo le post bakubeka ngokusobala ukuthi ke okuqala nje uma uyothenga imoto usuke uyithengela imoto ukuthi ke ukwazi ukuthi uyisebenzise. The only person one rights onelungelo lokuvuma noma lokunqaba ukuthi imoto yakhe mhlambe ke ingagibeza bani nini kuphi wena as the owner yabo. So in actual fact kahle sizoqala nje kuma morals like singakawufaka umthetho kuma morals noma ngizothi ke kwi ethical behavior if ukuthi uyazi ukuthi ke isinkwa mhlambe ke ake ngithi ke isinkwa nje lesi sakwaSASCO sithengwa kuphi nokuthi ke yipi indawo ongakwazi ukuthi ke uthi uma usithengele leso sinkwa ugculiseke ngaso ikuphi. You will go and buy leso sinkwa leso either ise Pick n Pay noma ise Shoprite noma ikuphi. But then ke how about a point whereby uthi wena yazi isinkwa sakaSASCO angisidingi ngidinga ukuzenzela mina ke isinkwa sami but then ke sibe fresh or fresher than isinkwa sakaSASCO. Akekho umuntu okumele akutshela ukuthi ke kumele ufake inani but wena ohamba uyoyithengela ama ingredients umunye usho kanjalo ukuthi ngempela ke mina mangifuna ke ukuzenzela ke isinkwa doesn't mean ukuthi ke uSASCO ngoba yena kuyena ke owenza isinkwa noma ke ngokwemvume okuyena ngempela ke umuntu o-owner ibrand yakwaSASCO. That means zonke ke izinkwa manje noma kuthiwa ngiyazenzela mina isinkwa sami zonke ke izinkwa manje ke sekumele ke ngiqala imvume ngiyithole lapha yakwaSASCO ngiyithole mhlambe kwaAlbani ngiyithole mhlambe kwaBlue Ribbon njalo yabo. Okushaya abantu kakhulu la ukuthi uma kuwukuthi ke kunomuntu wakini futhi again
okade-ke mhlawumbe uthe uzomlanda ndawana thile, and then-ke the only place safe ile sport lesi-ke sokuhayikha noma la kuhayikelwa khona. Hhayi sibanibani mfethu, njengoba-ke sihamba njengoba ngizokulanda ngalapho ngizokufica-ke kwi-hiking sport, ngicela-ke ungilinde lapho. Kushuthi-ke uma umfice lapho lowo muntu loyo, cause you only believed ukuthi-ke indawo e-safe for wena ukuthi-ke ungapick up lowo muntu yizo lezi ndawo lezi ezibizwa ngama-hiking sports. And of which-ke uzobona ukuthi emgaqweni kuyabhalwa ngisho ibhodi ukuthi-ke it's a hiking sport la, kushuthi abantu abahayikhayo. There is a reason why kubhalwe ukuthi it's a hiking sport. That means kusemthethweni kahle kahle ukuthi abantu bengahayikha, yabo. Several reasons, but then-ke i-reason ihamba phambili ukuthi abantu baze bahayikhe it because abantu abanayo imali enough ukuthi bangayogibela itekisi. Uma uhamba uyogibela itekisi unemali engaphelele, kukancane ukuthi-ke bakuzwe, yabo. Kwesinye isikhathi uphenduka nje inhlekisa, yabo. Kukancane ukuthi bakwamukele lokho. Kunaloko bakubuza ukuthi akekho nje nomuntu ongakugcwalisela warawara. Kwezinye indawo ngempela uyakuthola lokho. Omunye uyawabuza laphana ukuthi ngempela uma-ke uthola-ke ukuthi-ke ake sithi akubona-ke abantu bakini lapho, yabo, uvele uyama uyathatha abantu, let's say wena nje kwawena personally, because siyazi ukuthi siphila-ke kwi-South Africa enjani. Okokuqala nje upetrol uyabiza, okwesibili uma uzohamba mhlawumbe ake ngithi uyeThekwini, uyahamba uyeThekwini and-ke mhlawumbe you don't have enough cash. Uyazi ukuthi obani nobani-ke bahamba nabo bayeThekwini, or else ngisho kuthiwa awazi, but then uyazi ukuthi okay kwi-hiking sport yazi ngeke kungenzeka ukuthi ngifice abantu nabo abaya la ngiyangakhona abazokwazi ukuthi-ke benginikeze lowo cash ngifake kuwona-ke upetrol uyabiza, kuyaziwa lokho. So leyo nto leyo iyakusiza nawe ukuboosta iphakethe lani lokuthi ukwazi-ke ukufila up upetrol. Leyo nto leyo iyi-advantage kuwena as u-driver, but then-ke kunezinto futhi eziba ama-disadvantages if ever when it comes to ukuhayikhisa abantu. Bakhona abantu abahayikha just because they are doing ibhizinisi lokukhohlakala, they are doing crime. Bakhona abantu-ke uthola ukuthi uyahamba uyafika lapha kwi-hiking sport-ke uthi uhayikhisa abantu kanti usuhayikhisa igebengu. I think into ebalulekile ukwenza i-awareness kanjalo, yabo, ukuthi abantu-ke abaqikelele kulokho, not ukuthi abantu baze bavalwe bavinjwe futhi-ke yilaba osomatekisi. Ngowami nje umbono lo, yabo. Uma kuza emthethweni kumele ngabe kunomthetho ngempela obhalwe phansi ukuthi okay fine, if ever kungekho emthethweni why awana ama-hiking sport pho, kungani kuney'ndawo zokuhayikela, yabo. And futhi lo mthetho lo kumele ngoba kukhona la kubhalwa khona ukuthi okay no stopping la, ikhona isayini yokuthi-ke kulokhu ngana akumiwa la, ikhona isayini yokuthi-ke asibadingi omama abadayisayo la, yabo, especially-ke ey'ndaweni ey'close to o-toll gate, ama-toll gate kanje. Lezo y'ndawo lezo uyawufice ubone ukuthi okay la abantu-ke abadayisayo abavumelekile, uyabona ngesayini. But then-ke nakhona futhi la ey'ndaweni lezi ekuhayikelwa kuzona uye ubone ukuthi okay fine labantu bahayikele endaweni engafanelekile ukuthi-ke bahayikele kuyona, just because leyo nto leyo iphosa i-danger towards abanye abantu abasebenzisa umgwaqo, abanye o-driver. Awukwazi ukuvela ume kuleyo ndawo leyo, hence kuney'ndawo-ke okukwazi ukuthi-ke zibhalwe zikunike igunya lokuthi ungakwazi ukuthatha abantu khona. If ever-ke kunemoto noma kunekhumbi ezoqhamuka isikuvala wena ukuthi ungathatha labo bantu, that means leyo khumbi leyo ngokomthetho yenza into engahambiselani nomthetho obhalwe phansi. Uma wena unegunya lokuthi ungakwazi ukuthatha abantu lapho ngaleso sikhathi. Ngizwa-ke lento-ke ekhulunywa uMr Sibanyoni la, njengoba-ke kade ebuzwa i-interview lapha noma i-reporter lapho ukuthi-ke ngempela bakwenziswa yini lokhu, uthi-ke kuwumsebenzi wabo. Ngabe lo msebenzi wabo ngempela usemthethweni yini na? Uma kuwukuthi unayo i-comment bafethu noma kukhona ofisa ukuthi-ke uphawule ngalo lolu daba, because there is so much anger towards abantu ngempela-ke abawo-driver who used their personal cars, and bese kube futhi-ke ukuthi-ke they are clashing with le industry le yamatekisi ukuthi-ke bathi babaqedela-ke abantu akumele ngabe bayagibela abantu babo labo abasuke bebathatha, yabo. So lento le igcina idala ngempela into eyi-confusion phakathi komphakathi abantu abasebenzisi bey'moto lezi abazisebenzisela for their personal reasons, at the same time backlash futhi nani ne-industry leyayana. Ngabe kusemthethweni yini? Because esinye isikhathi uthola ukuthi labantu abasuke begadisiwe ukuthi-ke bhekana iy'moto ey'hayikhala, they use i-violence towards labantu laba, bajike abanye babakhokhisa ngisho iy'mali. Uthola ukuthi imoto yakho isinkankwe ngapha nangapha ngey'bhamu ngenxa yokuthi-ke wena
unqabile ukuthi ke wehlisa abantu noma uthathe abantu ndawana thiseni because they believe ukuthi abantu bekumele bahambe baye rank by force beyogibela khona even if they don't have enough cash ukuthi ke bekwazi ukuthi begibele itekisi ngaleso sikhathi. Ngabe lokho ke ngempela bafowethu nikubona kuyinto right yini? Kungagwemeka kanjani if ever mhlawumbe ukubona kuyinto ebheke eceleni engeyona ekufanele ukuthi yenziwe? Anyways bafowethu ngiyocela ke ni-engage nami la kwi-comment section. Don't forget to like this video. Don't forget to comment on the section down below as I've said. Don't forget to subscribe to this YouTube channel. Ngibonge kakhulu bafowethu. Danko.